Awubhemisa ugoya mfethu. Azi wena unenkinga. Mina nginankinga nokubhemisa ugwayi. Inkinga yakho. Khanda lakho liqinile, ngihloniphe, cele kahle ugwayi. Kwaye ngizokunika wena. Cela ugwayi kahle, ngizokunika ugwayi. Wena General lapho ngithatha kancane wena. Awubhemisa ugwayi mfethu. Wena ngithi ima lakho ngihloniphe manje ukuze uthole lo gwayi. Uzothi uthi baba, sacela ungibhemisa ugwayi. Ngizobe sengiyakubhemisa ugwayi. Baba ngicela ungibhemisa ugwayi. Kuleka mufuna ugwayi uze kumina ngokubhemisa. Wena uyintwana yami. Ngithi ima lakho. Kodwa nje nawe le nto iyona yabona. Yabona mina nawe ntwana sihlangene silibambe kanje ijele. Lutho. Bangezwa ngathi ngiyakutshela ubatshele ntwana nami ukuthi wena you've got my blood. Efusekho namdidi. Wena kodwa wena usazo accept wona ngithi imali yakho. Uthanda ungathandi lapho mona. Ish. Kaze nganamba yas. Asal. Ngoba lo phana. Angazi. Ish, hayi ngiyawudla ke. Hawu Madlamini. Mangobese. Usuhlupha banana wami futhi manje. Hawu owakho kanti ish Owami lo banana Madlamini. Ish mangobese ngiyaxola ukuthi ngilambile. Uyazi Madlamini, uyayikhipha kancane kancane kumina. Ungiqale ngokhukhumba. Manje usuthatha ubanana wami. Oh, uyabona kodwa nawo nawo ini? Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa mangobese ukuthi bengilambile. Uqolisa uxoxisana. Hey, Nongoleza ngempela uyifuna inamba yale yambuzi ephelele mbuzi bhayishe kamnandi kanjani. Ngikhombisa late. Hey wena. Ngithe oMakalikati. Umona na enongoloza. Enginyanya ngiyashona nongoloza. Uyabona uGeneral Nongoloza. uGeneral ngijwayela amasimba. Yabo sengikhatheli lento yakhe lokuthi mina angimbize ngetime. Ngimbize ngetime engiyigwaza lenja mina. Ngiyigwaza lenja mina. Ayithole lenkunzi azingeni kanjalo Nongoloza. We28 wena, unguni wena, wikalikadi. Awuligwazi 26, awuligwazi futhi elinye 28. Uyadibona uma ungadibene ithi nombolo wena mawufuna ukubonisa ukuthi ngempela awudibene nalengqilikithi abakushuyekela nayo ithi wena phoqa ukuthi uhambe uyogwaza impunde noma ngithi nje uphoqa ukuthi uhambe uyoxosha usithele sibangile uyophakama Nongoloza ukuze ubonise wonke umuntu ukuthi awudibene ngalengqilikithi. Uyadibona? Angiyadibana Nongoloza. Hayi njalo nje etholele inkunzi. Omana na. Hayi mzuzu umnguni. Angithi nje madala anginanombolo engizoyidala kodwa ke ngoba vele inombolo sowuyifundile madala wayibheka wasuyadibana mina ngingathi nje ngwashuleka lapha eqolombeni likaNongoloza ngelikamadala phela wena uphakama ngelikamadala seliyoshoni la ngiyadibona ngizothi ke uma usushulekile ngikudibanise nensabula ozoxosha ngayo usithele sibangeni uma ngabe umuntu engeza eseyosidibanisa ke nalezi ke esingalindi. Uyadibana? Ngiyadibana Nongoloza. Hayi sesiyocela ngawe love more. Sawuyibhekile hayi ethu short usayibhekile mina anginanombolo engayimisa uthi akadibene akahamba yophakama too short. Kodwa Nongoloza uyifuna inamba yale yambuzi epakishini. Hey hamba usebenza man Fusek. Wena Fusek man. Ngithi uzongitshela noma ngimgcoco noma ukuthi lapho kulela jele uzongitshela ngezimbuzi too short. Imbuzi uNongoloza saqo hey too short madoda.
Ya sanibona ngicela siphoze nje kancane ivideo ngiyazi abanye benu bazothi ngiyanixina but lento ibalekile guys. Pocket Broker is not just a one-time profit, but it's designed to help you build more consistent earnings over time. It doesn't matter if you are a beginner or experienced trader, but you get access to strategies and tools to help you make money. Let me show you what I'm talking about. Let me make an example and place a trade right in front of you. Just like that, we ended in profit, guys. It's so easy. Let's start with the registration. It's take only a few minutes. You just need to create your account. Make sure you use my promo code TANDO June 6 to get 100% bonus on your first deposit. One of the key features is quick trading. It's a simple way to trade with fixed return and a low entry threshold. For OTC assets, even sub 1 minute trades are available. This makes it possible to enter the markets quickly and potentially make profit in just minutes or even seconds. You simply choose an asset and then predict the price direction and then place a trade. You can either start from 5-second expiration up to 4 hours. For more advanced users, Pocket Broker also offers Forex, shares, indices through adapted MT4 and MT5 platforms. This is ideal for traders who want more flexibility and deeper market exposure. The platform also includes social trading, trading signal, indicators, over 130 plus assets with over 92% profitability, available 24/7. Now let's talk about Altrade. Altrade allow you to trade using the platform's money instead of your own. If your trade ends in profit, you get the profit minus the nominal value of the trade. For example, $100 Altrade with a 92% payout gives you $92 profit. If the trade ends in a loss, you lose nothing. The stake just simply disappears. Altrade can be obtained in the marketplace or in the chest or as a reward from the platform. The platform also offers high income potential with convenient way of withdrawal, which is easy and fast, just 2 clicks away, and it's commission free. Remember guys, Pocket Broker operates under a government license from the FSCA, which means they must follow strict laws to make sure they protect your money. And guys, this license also applies to South Africa. Security is their key feature. Verified account protects your funds. No one can withdraw your profits except you. They use 256-bit SSL encryption, the same standard used by major banks. Pocket Broker is not only designed for quick trade, but it's built for consistent results over time. Thank you guys for watching. Now you can continue watch the episode. Thank you. Mana phela Gatsheni basobuya manje isikhathi esincane. Kahle manje uyazi uGatsheni uyasheshisa. Sizothola esinye isikhathi. Uzothi befika labantu sobe sesiqedile. Bazofika manje kusenesikhathi phela. Sizothola esinye isikhathi. Uyazi uyasheshisa mina. Okay phela mana kancane. Uyazini. Konke engibuka uyabona wena ayikufanele inhlobo le ndawo. Into esengicabanga manje ukuthi fanele ngihambe ngikhuluma neparole board. Ngoba yabona kwalento yakho noKBN lokho nidlala indaba yekero. Angifuni lento yangicasula. Khuleka wena nje enza lokho ukulungisa nami zobe sengilungisa nje ukuthi sibe nesikhathi esanele. Siphazamiseke. Uyakhuluma ke. Obeka uluthi la. Okay. Awumancane nje zaGatsheni. Kade ngilibengi. Ngiyakubona nje lebelu uyangidakhela nje lapha. Saqhamuke ngala uphuma ngala. Saqhamuke ngala uphuma ngala. WeGatsheni, wena wayinjalo wena manje. Busy ngale e-female section. Kodwa ubuzazi kahle ukuthi wena usebenza ngala e-male section. Habe. Jackson, wangathi usoqala ukungicasula ke manje. Ngizofike ngibekezelele umoya ophuma kulomlomo ukuthi awumuhle kahle. Ngikubekezelele lokho. Yes. Ngithi ngisazame ukubekezelela lokho bese nenkulumo ephuma kuona lomlomo ingabi inhle. WeGatsheni, wena uyabona lento yakho mina ngibhekisisile Gatsheni angidlali mengisho njalo. Lapha wena ufika ungene kuma female cells. Njalo moye la. Awukahle. Ekubeni ima Gatsheni, wena uzazi kahle ukuthi wena usebenza lapha mawubiziwe kuphela. Kodwa manje uvulifuhleleke nje wena. Uyala lapha kuma female cells. Yini ningithanda mangingapha insizweni.
ubekwe phi egatsheni ikuphi la ubekwe khona ngizobala amaphunga ngihlukanisa amaphunga ngoba lana kunuka ikhwapha kunuka umtsintsila kunuka umlomo kunuka ngisho amadlebe ugatsheni ahlalela ke elokhe aba amaphunga manje ufuna female sex hey lalela weJackson wangathi ikhala lakho usulifaka endaweni ezingakufunwa ngeso zokunika isexwayiso kemfana uyangisabisa cha angakasho nokuthi ngithini uyangisabisa ngithi angakasho nokuthi ngithini uyangixwayisa ya isexwayiso sami sithi ke ababenza njengawe kanje belandela ugatsheni abasekho la ka correctional services uyangisabisa gatsheni angikusabisi ngisho uyangisabisa gatsheni wena ubuthi wenzani manje kodwa wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi ihlo lami likwena lalela webhekisisa noma bhekana awubheka indaba zakho sezwana ngikujongile nami ngiyakukhumbuza abebenza njengawe kanje abasekho zolamba ingane uda ngikujongile ngithi zolamba ingane wazi ukuthi ngikubhekile egatsheni zolamba ingane Awuyisole isicelo somkhosi amashumi amabili osithi sigqoma endabeni ezimhlophe. Usebenza kanjani? Ngiyagqoma nje endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu. Ngasho namqondo ukuthi baba ngokubhamana nomhlaba saluthi. Molo tata. Yebo mntanami kunjani? Uyaphila mntanami. Tata konto akho bantu oxabene nabo apha ejele phakathi tata ngibona ingxaki zodwa tata. Hayi akekho umuntu engixabene naye la ngaphakathi mntanami. Tata yikho into yenzileyo kanye dlozini tata. Akho into wayenza utata ngoba ngibona idlozi lakho tata lingcamile tata. Manje mama usho ubosheleni wena la? Yakuzona izinto ezitheni irobbery. Irobbery. Bani ngiphathele izinto ezikhala kamnandi la mfethu uthi ukubuyisa amandla. Bambe nali ikhehle yangithola. Hayi danke mfethu KB. Funa ngidlele inyama yakho bese uyabuya uthi ngiyakukweleta. Relax man, ngeze ngenhliziyo emhlophe mfethu. Uthatha nawo amanda ayadingeka la ngaphakathi. Lungisa. yabona ke lenyama Cooking nukala. Kabani. Hayi mhlawumbe umithi kubaboni nawo abantu abamithi banako ukwenza izinto ezikanje. Ngongoloza sekusikhathi manje. Oh, Balakan! Jordan, Bonza. Hey! Passport! Você! No! Tem! Pisa mesmo polícia, Tem! Oh, no! Saluti! Oh, no! Love more! She's all pulling his hand! Oh, skoloso sasendia! Skaflakazi! Sasendia! Ubambe lishisa nongoloza! Oh, no! Ayizangena! Iyo! Small. Kahle madlamini mfethu. Ufunani mama? Akhumbula ukuthi wangiphatha kanjani mfethu? Yini engikhohla umthetho kufuna ukuthi ngise ngenze njani small? Mfethu la. Phethembi namadlamini. Ongilawula mfethu. Manje ufuna senze njani? Ufuna asilwe ke small. Asilwe. Uzongisabisa. Wena ubona ukuthi ngiyakusaba wena. Kahle kahle futhi ngeke ngilongilwane. Hayibo madlamini. Madlamini wenzani? Passport! Wena madlamini ufukwe! Wekisiboshwa, he? Uyathi yafuthi uyayikwazi noma unalimba wena wekisiboshwa uthi uyayikwazi manje Love more into lo yenzileyo. Umbulala lentono watata engenzanga kwanto. Awatata bengaxabani la muntu aphezele bezihlalela nje love more. Wavele wena wambulala nje. Kutheni love more? Kutheni? Etabekhulu. Into enombolo lebengisebenza ngizizingithini kwena.
uvele ubulala umuntu njena kungekho kwanto engakwenza ngathi ungaxabananga nokuxabana naye. Hey, konke kade ngilungisa la. Nginyanye ngiyashona ndoda. Yazi bantu uxelele ke ngoku lento izokulandela. Bayangixelela oBhalodudu noTombela manje uba lento le ngizolibela ikulandelile. Elagazi lo muntu olichithileyo ebesafuna ukulungisa into zomhlaba ingxaki zakhe. Ingxaki zakhe ihlangana nami lonto. Emasipala tata lona besafuna ukufumana indodana yakhe. Ngiyakhumbula mntana. Lesikhathi ngingaphandle kunengane engayiphika. Camakho tata. Ingane yami. Camakho. Ngenza iphutha elikhulu edlozini mntana. Tata ayilunganga lonto tata. Kufanele lengxaki uyilungise tata. Ke ngoku tata ngicela ukubuza tata lo mntwana uzomfumana njani tata? Hayi mntanami. Ngoba nginaso isithombe sikanina. Ngizomfuna ngaso. Tata. Apha ejela kulunganga tata ngoku nibonisa imnyama tata abantu bakowenu bangxamile ngicela uba uqikelele ubheka apho uhamba khona tata ngoba impilo yakho isengxakini tata. Uyilungisa nalento yomntwana tata ukulahla umntwana kuyonto ilungileyo tata abadala abayithandi lonto tata. Ngiyezwa mntanami ngoba mase ngimtholile umntanami ngifuna ukumlungisela wonke amasiko akhe ngimfake nesiphandla ngimbuyisele ekhaya ngoba kwakuwumfana kuyena yedwa umfana engamthola. Hey ngenza iphutha tata ngicela usibheke tata. Hayi ngiyacela tata. Ndithanda sithatha nesithombe zakhe ngexesha ugqiba kumgwaza. Uba ingxaki zakhe zizolungiswa ngubani kwathi jonga. Nanku umama walomntana, umama womntanakhe. Nanku. Ingxaki zakhe uthi ngeke asazilungisa ngoku uzo ufile yena engakamboni umntana wakhe. Tabakhulu. Intoni? Yo, hayi uma wami lo. Ngumama wakho. Hayi suxoka wena. Lo muntu lo ufile lo muntu engambonanga unyanakhe. Engasambonanga nalo mama alungisa ingxaki zakhe. Tabakhulu. Uma wami uzala mina lo. Mama wakho uzala wena. Ya sawubona. Yini oyifunayo la? Ngithi sawubona. Sekunzima nokuthi yebo. Yebo. Ya. Uyazi ukuthi ngifunani. Ngazala ingane yakho. Awukwazi uyonhle? Awukwazi uyifaka ukuthenga amanapukeni? Awukwazi uyigqosa uzwenzele lutho? Namhlanje uyoqala isikole. Ayikwazi nokuthi umbalo njani. Lalela ke wena bengikuhlonipha sonke lesikhathi. Ungithweselele ijazi lakho akusiyi ingane yami le ngeke ngize ngiyondle hamba uyofa. Hayibo. Sekuyibhanti sipho manje lengane. Singakanani isikhathi uhlala nami ngiqoqa. Ngikubeka endlini yami, ngikondla, ngikugqokisa, ngikuxoshila into engelutho. Namhlanje sengisela ibhantshi. Wento mfuthi ngakuzama. Ngakuzama ngakunika lengane akusiye yami. Hey Sipho, ubona ngoba sengitohoza usuzofuna lamasenti ngeke uzuwanuke ntomkulu. Hamba kulo wakumithisa. Angihlukana nami, angikufuni. Tera. Hey, hamba Juba, wokuchutha phambili. Ufuna ungixelela ba wena hayibo umbulala utatakho. Yo, ufuna ngicela ubulala utatakho wena. Uyazibona ke into Tabakhulu. Fuck. Kodwa noBhalodudu noTombela mamza bayicacisa yonke lento. Abayicacisa uBhalodudu noTombela mamza lithini ngakho lento.